Baba uBhodla Umlilo ubizwe lana namhlanje ngenxa yecala lokushaya kukaMr Xulu ngomhla ka-1 Disemba ngehora lesi-7. Ingabe uyalivuma yini lelo qala? Ya, ngike ngathi nje ukuxoxa naye wayengikhulumela into engingayizwa. Wayekhuluma isiNgisi. Umsindo phansi bese Ngasondela ngakuyena ngathi nje ukumthinta. This is unfair, my lord. My client deserves justice. He needs to pay for this. I mean, look at him. Usikhulumelani isiNgisi? WeBhodla Umlilo. Hey, listen, my brother. I don't think anyone should explain themselves to you why they should speak English.